Siphinde sikubingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ukhulise leli khasi khona uzohlezi iy'ndaba uyithola njengoba zinjalo. Ilunga le-MK Party lithi alizelanga lona ku-MK Party ukuzohlulwa, likuzonda kabi ukuhlulwa. Kodwa-ke liyabona ukuthi kuma-by-elections amaningi akuhambi kahle. So liza necebo-ke ukuthi-ke akwenziwe njani ukuze awinwe wonke ama-by-elections. Awulizwe-ke lizikhulumela ngokwalo. Angibingelele obingelelayo uSikhuni Sibongo waKhumalo, ngizalwa intombi yakagcaba. Asibambe kanjena ke ama-comrades masifuna ukuthi into yethu phambili. Uyabona la kumkhonto wesizwe ake senze into ngendlela ehlukile madoda. Ngiyacela ngicela kwi-province, ngicela kwi-national, ngicela ku-regional level, sub-regional level. Ngicela sizwe abantu ukuthi bathini. Lento yenziwa amanye amaqembu ukuthi abantu bafunzwe abaholi i-wrong. Lento yenziwa amanye amaqembu ukuthi bafunzwe ikhansela bengazikhethelanga i-wrong. Ngiyacela kumkhonto wesizwe ukuthi yabona nje mina angiyithande nokudliwa phakathi. Yabona into ekuthi ukudliwa iyangigulisa. Yabo. Siwine kahle ku-national khathi kuvote mhla 29. Akuma-by-election siyadliwa. Siyadliwa ngama-by-election. Nayo into engicela siyenze ukuze singadliwa. Niyithathe le video niyisende mhlambe nakubaba uNqamala umsholozi ifike le video. Ngila ePortshepstone mina KZN ka-Ray Nkonyeni ka-Ward 4. Umphakathi iwona ovotayo. Ake ngikwenze lesibonelo. Thina siwumkhonto wesizwe sibaningi. Kodwa masizothi mesikhetha i-candidate noma umuntu ozosimela masekukhethwa ikhansela, sibiza amalungu omkhonto wesizwe akhethe, siwahlanganise wolo bese yakhetha, akhethe umuntu. Uyazi bazokhetha kanjani? Bazokhetha ngokuthi hayi bayamazi uKhumalo ukuthi uKhumalo ube usizo kumkhonto wesizwe, bacontributor kanjena, bacontributor financially, isikhathi yonke. Bakhetha kanjalo abeqembu. Mebeqeda ukumkhetha lo muntu abamkhethayo. Mesiphuma siye emphakathini, umphakathi awumfuni umuntu. Balithanda iqembu bayavuma but ubuso bomuntu bunenkinga ababufuni. Hakuthi mumbi. Kodwa umphakathi ubheka into eziningi. Angithi umphakathi manje sowashintsha sowudla ama cornflakes udlo cheese babuka ne-TV. Umphakathi uyazi ukuthi ikhansela mangabulifaka lo muntu uzophatha for 5 years. So bayakubheka emphakathi ukuthi uziphethe kanjani, umuntu onjani, uyakwazi ukukhuluma nabantu, uyangeneka, awuzithwele, uyisixhwanguxhwangu noma uzinesixhwangu. Babheka into eziningi abantu bezokuvotela ngokwekhansela. Kugcina kunomuntu waka-ANC ovotela ikhansela lomkhonto wesizwe mangabe ebona ukuthi awu baze bakhetha kahle bomkhonto, bakhetha lo muntu besimthanda kangaka emphakathini noma ngiyi-IFP but ngizomvotela ngoba lo muntu ngiyamazi. Ilapho indaba amakhansela. Lento ukuthi obukhansela sikhethela ngobungani ayisebenzi indaba friendship. And ngilalele kahle nje. Umphakathi awuyingeni indaba endavundavu. Yabo. Umphakathi anandaba ukuthi uphethe isingisi esikhulu ukuthi lo ukhuluma uthi this is a revolution. So comrades compatriot abanandaba nalo compatriot wakho lonto le yesingisi esikhulu osenza amangabe sihlangene ema-meetingini. Lo mgoqo wakho esingisi sakho esingakusebenzanga iqembu sokulona sokuthi ipolitiki uyayazi wena. Nesicefe senu ukuthi umntwana ukuthi mina sengaseva la, ngaseva la, ngaseva. Wawuseva kwelinye iqembu. Umkhonto wesizwe nje lona manje na. Wasitshethwa useva kephi? Ikwenye indawo akubona esontweni le ipolitiki le. Awukwazi ukuthi uyike esontweni la uthi khona hayi ibandla engiphuma kulona ngangomvangeli nala ngizokubavume nawo bandla izithi zamabandla uzoba umvangeli. Yabo. Kungazi ukuthi wahlulwa yini kulo bandla. Ngoba namanje yabona noma comrade angifuna ukwenza izilimi. Mawukuthi sifuna ukuwina, ngiyacela ama comrade umuntu oqiwe simbheke emphakathini, umphakathi uyamthanda yini. Ngoba mase kuvota noma umkhonto wesizwe kuphela kuvota umphakathi. Yabona ke manje ngoba sinama by-election asikohleli into zethu kahle, asikohleli kahle nabaphezulu abahleli into basinike nesikhathi ukuthi kuzohamba kanjani. Uyabona ngiyacela 2026 masikhetha i-candidate ake ngithi nje ngenza iwadi yami inama VDs awu4. Kune VD ekuyicophela, kune VD ekuyi-tribal, kune VD uthandweni VD and then access VD. It will be very pivotal ukuthi mase sikhetha i-candidate la sihambe wonke lama VD
sibize umhlangano kwi-VD le lapha igcwala ihholo kuleyo VD, sibize umhlangano wenye i-VD, wonke lama VDs amkhethe lo muntu lo mekuthi amfuna ama VDs. Noma i-VD ne-VD bangakhetha umuntu esingamkhonzanga thina ukuthi nawo umthandi akunandaba. Uthi wena uze kumkhonto wesizwe ungevuze ngesisu, uze ngepolitiki, unendaba nabantu abamnyama, unendaba esilwela umhlaba ngayo, unendaba nokukhululeka komuntu omnyama, uzobuya ke mnganami comrade lami umsupport lo usekhethiwe ngoba ukhethwe uzomela umkhonto wesizwe, naye candidate ave ezozimela yena uzomela umkhonto wesizwe. Menge sabona ukuthi lo muntu bamkhetha bonke abantu lento ye-division ukuthi hayi mina mengihamba nosibani mengihamba leyo politiki asifuni kumkhonto wesizwe ukuthi wena uhamba nomuntu wena ufuna ubani ufuna umuntu awufuna phela akekho umuntu ofuna umuntu la kwipolitiki. Mina ngisho ngabe kuthiwa ngikukhonze kanjani comrade, mangabe sengithola ukuthi okay nawe uzama ukuba i-candidate, ngizokubheka ngizokunyundulula ukuthi emphakathini unjani, uyakuthanda yini umphakathi, yini into okuyenza emphakathini, ngoba isizi lento yakho ukuthi wena umphakathi wangakini ward 4 kodwa uhlala ka ward 55 yabo ngakini wagcina ukuya mhla kushona ubaba wakho, bathuka nabanye bekubotha yibo usaphila, bekubona ufikile lapha nemoto engafuni ukuduma mekubanda, bakubotha usaphila, bajabula abantu bangakini abantu. Nakhona mhla kushona ubaba wakho wafika ngolesihlanu sofika nebhokisi khuphu ungcobo wakho wathi uhamba nawe, waphinde wabuya ngosuku lamapiki, nakhona ufika futhi uphethe ibhodlela lodwa lapho lokho obiza kancane. Lalela mnganami, ipolitiki iqale emuva kwi-branch isuke kwi-branch kwi-sub-region, from sub-region ibuye kwi-region. Lento yakho ucabanga ukuthi wena ipolitiki uzoyihijeka le phezulu izosishaya, akufuze manje ukuthi bonke bomkhonto wesizwe ngiyacela laba ke parliament abasimele eparliament abaphinde emuva ke manje bawulungise emabranchini abo. Ungathi useparliament abantu bangena bakufuna bathi wengene kanjani eparliament lo, yabo uyabona kunamaqembu epolitiki enza inkinga manje kade kuvotwa national, kunabo minister abalapha, kunabantu abaseparliament abalapha amaqembu ahlukene, kodwa ngakathi kuvotwa ama-branch abo avotela umkhonto wesizwe, kodwa futhi still lamaqembu asabathatha abasaphambili. Angiyifuni lonto makompleti. Ukuthi ibranch yakho sesiyabotha isayingeni kwendaba yeqembu lelo limele, suka phum hamba uyolungisa ibranch, ulungise kahle ibranch yakho bese uyabuya soyilungisile ibranch uze lana ke sowulungisa ibranch kahle. Makompleti, angifuni into ekuthiwa ukudliwa, angifuni ukudliwa, ukudliwa ngikufuni la kumkhonto wesizwe, angifuni nje ukudliwa makompleti. Ukuthi ufuna ukuba i-candidate enza sure ukuthi emphakathini uright, ngoba ufuna umphakathi ukwazi njengomuntu oright, ngoba hayi kuma-by-election ikhonto abasikhombisa wanani bomphakathi sebesikhombisile bayasithanda, kodwa bathi abantu bomphakathi sizozwa ngabo. Uyabona ke this time around asizwe ngomphakathi, akuba umuntu othandwa umphakathi. Anginandaba nokuthi lo muntu mengekho active kumkhonto wesizwe, but mangabe yilungu lomkhonto wesizwe uright man, hayi mefuna umphakathi siyamthatha. Ukuthi wena ukhomandayo, ukhomanda weqembu, wena ocula kuze kuse ngeke isebenze kanjalo. Sodliwa nawe ngoba kusuke ngingasaculwa, basuke sebebheka umuntu othembekile nozokwazi ukwenza umsebenzi oright emphakathini. Lento yamakhansela iserious kakhulu madoda. Nalabo phezulu kumkhonto wesizwe ngicela kuma-by-election babe serious. Lento ukuthi kuma-by-election niyaphola lapho enikeyikhundleni eziphezulu, anikwazi ukwehla nizosiza abantu kuma-by-election, ingozi izosishaya. Ake sisebenze ngokubambisana somkhonto wesizwe ukubuyisa isithunzi somuntu omnyama. Ngiyabonga.